Ngangithi ngizoku-check-a hayi nganisebenzele iy'ngoma. Phela ubucabanga ngingakhetha wena ngalelanga kuze kuxatshane. Ucabanga ukuthi ngiyashada. Hawu anganjengaxolisa ngaleya nto yini? Isicefe. Andile. Yini kanti anganjengaxolisa ngaxolisa nje ngaleya nto. We Andile. Ngiyaphila. Mama, ngiyacela. Nami ngiyaphila phezulu. Uze ngani? Sengisuyasini mama. Cela ungixolele nje. Unesicefe inga yakho. But inkinga awu-understand. Benginey'dingo bekumele ngizenze. Nomngane wakho? Nidlile phela ngaphambi kwami. Understand. Okuxolele phezulu. Awuyahlekisa. Noma ngikala mfethu ngiyahlekisa. Ngicela mfethu ungixolele. Hayi okay. Kodwa-ke ngiyakuxolela. Ngixolele. Mfethu ngiyawuzwa mfethu. Sabuziqemala futhi. Kade ukhala. Sengi-right manje. Sungitshela ukuthi uyangixolela sengi-right. Hayi ngizoyibeka imali sesiphinde futhi yabo. Ungaqamba amanga. Hayi ngiqinisile nje. Phansi baba. Awuzwa yini into Baba sisephansi ngedolo mfethu. Ngicela ukusine engasine kahle. Ngenapho nangenza. Mfethu thula kancane mfethu thula mfethu thula mfethu wena phansi ngedolo. Ayikholwanga ngisha ngempama. Akuthini? Obuwena mngani nami ezokukhothisa umhlabathi ma. Uyasukuma. Eh, ntwana le. Sangixolela-ke manje. Usehamba. Yazi nawe mfethu imali ncane. Ayihambe le ntwana. Imali ncane mfethu. Makhala enkomo. Sondela lapho. Ayihambe le ntwana. Sondela. Mnaleli. Ramsuka kude kabi nawe mfethu. Ngeke ngikwazi. Umxolela kanjani? Kahle mfethu kahle Umxolela mfethu. kanjani? Mfethu umngani wami. Uyaphapha wena. Kodwa ngeke ngiyiyeke leya ngane. Akuyeke la ngane. Yazi ima mfethu kahle. Uyinyoka lo mfethu. Kahle mfethu kahle mfethu yazini mfethu. Nami sengicabangile mfethu. Ngidla amathambo engqondo. Sithathe la ngane. Nazo. Hawu mfethu yazi ngivele sihambe nesisto ngivele ngimthengele. Umumata uyakhumbula phela into ongithengela yona mfethu. Kuthiwa yini? Pheko. Sabe mnandi yampahla leyayikeke mfethu angeke. Awungeke kuthengele noma ungasabi. Hayi Kanjalo mfethu. sambi na woza woza woza. Vele wena vele ubuyenziswa yini? Nawe vedene washintsha waba ngathi isilwane manje. Hayi, ngeke. Wangithembisa ukuthi ngeke ungishiye wethando. Right, ngikahle ngagcina mama yibo usuhlala vele. Hayi bo, ukuthi bengisabhizi kancane yazi. Busy kani manje? Umsebenzi nje ekhaya ngithi into ezowenziwa. Ish, futhi ngaze kubone nini manje? Konke wenziwa kini? Mhlawumbe nje la nge-weekend ngizobe ngi-right. Phela bengicabanga baby la yabo. Ngicabanga ukuthi uyekhiwe. Uqala ngihlike kuqala. Ngicabanga kuqala. Bengicabanga. Cabanga ukuthi sishawa umoya, saphe seko magetsi. Serious? Yazi ngiyaqala. Oh, Ngiyaqala ukuthola umuntu onjena. baby nami angakhuluma iqiniso. Angiyaqala ukuthola umuntu onjengawe. Futhi ngisemathandweni ngempela mina la. Okay baby, ngicela senze nje. Ukubona. Before kodwa before nje ngikhaphe uthi siya. Before nje ngikhaphe. Kodwa sesiside lesi sikhathi ngakubona. Yeah, you know I hate her. My mind is reminiscing, my heart is busy racing. This holds me down like gravity, I feel like I'ma lose you. Falling kwa kancane girl. Abafana bangithathele wena ngeke ngiyibuke. Eh, yo, baba. Wosibona sami welafiwa sondela mama we Wosibona sami. Hayi, siyangakephi? Bandla nani? Ngicabanga ukuthi angihambe sicabanga. So, ngithini? Wosibona sami welafiwa sondela mama ye Mangena ngisaze ngiphelele akushothi lutho mina ngina kuthi angithiwa.